Wazikhethela wena ujolo semzini. Akekho omunye umuntu wesilisa ophinde umuzwe embhedeni ngaphandle kwakhe. Umhlaba wonke jikelele. Uyenza kanjani into enjena? Angathi ngishilo ngathi ngiyakuthanda. Awusile wena la ikhanda lakho. Ngishadile. Nkosi yami baba mina ngiyalase lami icala elami icala lokuthanda abafazi babantu Nkosi thethelele hayi somandla hayi Jehova wasemawoti engabe wawusuku kwamandiya eqeda abantu ngocelembe bashisa. Oh. Sezabuyile egoli masimba umnyeni wakho. Umyeni wami. Ungambizi uthi umyeni wami. Ungambizi nje kanjalo. Awuyazi into engiyicikayo uma ngabe lo muntu wahlongwane esezothi thembeka mkami. Uma ngabe sizothi thembeka mkami. Uma vele uthi angithathe isibhamu sakhe ngiyidubule ngaso. Isicefece. Thanda. Asithole okunye esingakhuluma ngakho. Ngiyajabula ukuthi uphinde uvume futhi kungibona. Nanokungisithela i-birthday surprise longafuni namanje ngitshela ukuthi yini. Kanti akulutho nje. Angithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Yazi umyeni wami akangeni zonke lezi zinto lezi eyijabulisa ngokukhulu umqondo. Okwe-birthday surprise-ke kona-ke. Kokugcina ngci lokho. Themba. Asambe. Nkosi yami baba mina ngiyalase lami icala elami icala lokuthanda abafazi babantu Nkosi thethelele hayi somandla hayi Jehova wasemawoti engabe wawusuku kwamandiya eqeda abantu ngocelembe bashisa shwele Nkosi shwele baba Ilaba bafana baseBellville osathane osadama bahedeli. Yini-ke manje le? Msangano muni lo? Hayibo. Kanti igama elithi surprise lichazani? Ngikhandle kakhulu ngalokho. Thembeka. Lala phansi. Lala phansi. Eyani le mmese emandla akhe. Uqonde ngempela. Awazi ukuthi ummese wokusika ikhekhe noma inyama. Uyisiphukuphuku uyazi. Uyisiphukuphuku. Ngidlulise kumlalazi. Ayibukhali. Iyajuqa. Iyajuqa. Wanyakaza nje. Usika ngokwakho. Ngizobeka emibili. Ngiphinde ngibeke eminye la. Emadafeni. Qikelela. Qikelela. Siqala ukulelana ehlathini. Uyawakhumbula yini amaqabunga ayekhala ubuhlofohlofo ngaphansi kwethu? Suka madoda. Sibambene izithongo. Inkomo iyabenga. Isigaba esibili esilandelayo. Kukhishwa amaculo. La inyakaza khona. Isika khona-ke. Ngicela udle inkomo. Ngiyacela mabanga, ngicela udle inkomo yakho. Yini-ke manje leyo? Yini manje leyo? Yini manje leyo? Awuyazi idildo? Ufuna mina uqobo. Uyakwazi okufanele ukwenze. Uyazi na ngiyangikwazi ukushiya emendweni. Ngakho-ke lokho. Elami lithi yenza okusemandleni. Awumuzwa lo muntu. Uyakwazi nawe lokho Thembeka. Mina. Izohlikeza amahora amabili. Ngiyabuya ngisayediphini. Ngiyabuya ngizokukhulula. Yep yep. Hooray! Kodwa abafazi yami inkomo. Yami inkomo. Seshuwa sayibhema Temangwaleli seshuwa sayibhema Temangwalele mangwalele mangwalele Temangwalele mangwalele mangwalele Eyakithi insane mangwalele.